Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa sikwaZulu. Ngeke ngisachaza ukuthi sikuphi nesifundazwe ngenxa yezimo zokuphepha nobucayi bodaba esihamba ngalo. Kulezi insuku ngike ngahambela lapho kwaGubhuza kuseMzumbe uWard 12. Ngithe mangifika khona kuyudaba nje olubuhlungu la sibone khona sezwa kuthiwa kunomama nondodana wakhe ababulewe basebembelwa umgodi bafaka emgodini owodwa kwambozwa kwafaka yonke into khona. Sisababaza lolo daba lolo kwasho ukuthi amaphoyisa aseyithendeni zabenzi bokubi. Izolo sithe mazivuka savuka nokuthi oyedwa useboshiwe, oyedwa usagcwele amathafa. Inkulumo yabasolwa ebheke kubasolwa ithi ingane zandawonye lezi ezenza lento zinaso lesihluku. Kodwa ke njengoba sila esikhona engeke ngikuchazele kumsombuluko ku-7:30 ebusuku ngizotetela umama ozala lezi ingane asilandise. Yena wabaleka ekhaya ngoJuly, mhlawumbe ngoJuly 15 ngoba kuzovulwa izikole, bazongiqondisa abakhumbula ukuthi eKZN izikole evulwe nini. Kodwa yena wabaleka ekhaya ngoJuly, akabalekanga manje emva kwesigameko lesi sekubulewe abantu ababili bafakwe emgodini. Wabaleka nje kudala ngoba lezi ingane bese ziyingozi kuyena nezingane zakwabo. Mhlambe kasimdedele umama ngeke sinikhombise, nizosixolela nje sizolokhu siyale siyale. Mam, awuthatha usibeke. Ubaleke nini ekhaya? Ngabaleka ngoJuly kuvulwe izikole. Yes. Mawubaleka ekhaya uhamba nezingane ezingaki? Ungazisho amagama azo. Ngihambe nezingane eziwu4, kusho ukuthi lo munye uzala izingane ezimbili unina wazo. Lenye uma wayo akekho, uhlala eCape Town. All right. Lezi ingane ezisolwa ngokubulala ezakho nazo? Ezami zombili. Zombili? Yebo. Ilesibanjiwe eyakho? Yebo, ile ngakabanjwe yami. Okay. Kuwena zinkinga engakanani, bezinkinga engakanani, yini yadala ukuthi uzubaleke ekhaya wena? Ngangibalekiswe indlela lencane eyayikhuluma ngayo. Yes. Ukuthi nje ngiyabona ukuthi kungenzeka kusengifile. Yes. Kahle kahle mina ngangizitshela ukuthi angihambe. Hayi, ngibone lengane yami yentombazana iqoqa. Iqoqa impahla yayo ithi mangi sengibekezele kwanele. Le ngane sithenga ukudla zidle, zisuthe, zisuthile zinomsindo, azisuthanga zinomsindo. Sengikhetha ukuthi ngihambe. Hayi, ngaqale ngathi ukuthula. Wathi ma wenze njani uyasala? Ngathi mina akulungisa izinto zakho, ngisathulile ngisacabanga. Nangempela azilungisa izinto. Ngizibone mezidlula azibheke endlini, amehlo abheke phansi. Zinokuthi mase zisusa umsindo zivene zishintsha amehlo ngathi zizilwane. Hayi, ngathi mina nami sengihamba nawe, ngisho endodakazini yami. Nami angisasali. Wathi nawe awusasali? Ngathi angisasali. Wathi angazi ke la siyakhona ukuthi siye endlini enjani. Kodwa usitshenile umnikazi wendlu ukuthi akuyona indlu engahlala thina nezingane ngoba iyanetha. Ngathi mina ayinankinga mesizothola ukuthula nje, ama imvula ayinalutho kunalo msindula. Hayi ke nangempela ngahamba ngingagezile ngisho ukugeza, ngigqoke ingubo zokuhlala ekhaya. Ongangokuba ngathi sengifika ku driver webhasi ngoba ungijwayele mengigibela ibhasi belijika ngenhla kwethu. Wangibuza ukuthi hayi bo kwenze njani uzogibela noma uyaphathisa? Ngathi ngiyagibela ngani yami. Wathi yini? Ngathi hayi sobuye sikhulume ngelinye ilanga, ngeke ngikwazi ukuxoxa namhlanje. Ngakhokha ngohlala phansi ngase ngicela, ngiyacela ngani yami ukuthi njengoba nje usuka la izingane zami uzithathe lapha nempahla ngaphambili. Mina ngaphuma mhlambe nezinto eziwu3 zokugqoka. Ngisele nalozo ingubo ezintathu kuphela. Ingane yami iyakwazi ukuqoqa, ile yaqoqa ngoba iyazi yona ukuthi iyahamba, babengenandaba nayo nokuhamba nayo. Umphefumulo wami ofunwa kahle kahle. Hayi ke sagibela ibhasi sahamba. Zabuya amafoni sifonelwa kuthiwa nishiye ingane, nizishiyeleni le ngane ngoba nganibuyile nina nizohlala ekhaya, angeze nenze lutho zazinithusa. Ngathi lathe lami ngeke ngisakwazi mina ukubuya. Njengoba ngila ngila. Bengibuza nanokuthi ngilaphi, ngithi ngeke ngikwazi ukunitshela ukuthi ngilaphi. Ngila ngihleli khona la ngiphephe khona. Saphuma kanjalo ke ekhaya. Nako ke sengizwa lesimanga engisizwile esingithena amandla. Ngoba lo muntu oshonile umalume wengane zami zona lezi ezisolwayo. Ukhulwazo lo lokuthiwa akasekho. Uma uzwa kuthiwa zimbulale ngoba zifunani kuyena? Angazi. Angazi ngempela. Angeke ngikwazi ukuchaza ukuthi bezifunani kuyena. Angazi ngempela, ngeke ngikwazi ukuchaza. Angazi. Angazi, angazi. Lezi ingane zike zaba naso ni isigameko esicishe sifane nalesi phambilini noma ziyaqala? Ayangazi ngizwe kuthiwa khona umuntu ezimbulele. Kodwa kunabafana ababili ezabashaya abahlala kaMthandazo ezaziqala nqa ukwenza into enje kubona. Ilabo kuphela, okunye nokunye hayi angikaze ngizwe. Ngoba le enye endala beyingevihlonipha nale encane ibingevihlonipha, kodwa le ndala ibihlonipha kakhulu ongangokuba endlini bithutha amanzi agcwala indlu, yenze yonke into, ibipheka nale encane ibipheka. Uzuyithi namhlanje ma ngiyakubona ukhathele ngicela ukukuphekela, ingiphekele. Zijike bumina, ngifuna ukuqamba amanga, bezi right ngaphambilini zangijikela ukuthi zijikwe yini angazi. Esikoleni zagcina kwaba? Iqedile isikole lendala. Akazisebenza. Hayi mhlambi into enye into eyiphazamisile i-ID bingashayeki. Njengoba ngisho nje ngithi kwafonwe Home Affairs ngaxaka ukuthi ithi ngoba bisifunwa amaphoyisa, ayifunile amaphoyisa, ayifune engayitholi, agcine engayitholanga, agcine engasayifuni. Ifunelwana amaphoyisa ayifunela? Ayifunela labafana babashaya. Oh, laba abahlala kwaMthandazo. Kusho ukuthi amaphoyisa amefika, ayefika ngqongqose, ayefika evulelwe yimini ebusuku. Lo elele kwelinye ikamero, mina ngilele kwelinye, udade wabo ngihambe ngovula. Ayebuza mina ukuthi baphi. Yes. Ngisho ukuthi mina ngisizwile isikhali, isicapha sikhala. Kusho ukuthi sebebalekile, angazi ukuthi yini eyayibatshena emzimbeni wawo ukuthi nanka amaphoyisa ngoba engafiki ngezimoto, ayihamba ngeenyawo. Ngangivele ngizokukhala isicapha zibaleke. Ngazi ukuthi zaziwabona kanjani namhlanje, angazi ukuthi zazazi kanjani thayeza, nginokudideka nami engqondweni. Hayi ke yilelo nje icala engilaziyo ababefunelwa lona. Mase ethi ke lo esekufanele ayoshaya i-ID, ngithi ngihamba naye, athi kumina meke kwavela iveni yamaphoyisa, wazi ukuthi ngiqala ngawe, ngophuma ngawe eminyango, ngoshiya wena ufile ngiphuma. Ilento ke yangisabisa, ngihamba ngayo komunye ubaba engeke ngimchaze. Ngiyozwa wathi lo baba hayi hamba ufike uyincenge ingane yakho uhambe uyoyishaya i-ID, singaphuma manje. Ngathi ngithi ngiyafika ngithi ngizoyincenga, yathi nje ubalekile. Ubalekile. Iyona ke lento ke beyithi ayisayidingi ne-ID, idinga ukuthi kufe mina. Inangaki mhlambe lengane mawusakhumbula ekhuluma kanje? Ngicathi na 24. Oh, ilena 24. Enye inangaki? Angazi naba noma ina 20. Encane kunalena 24. Indala le ebeyifuna i-ID, le encane iyaphuma yayo. Oh, okay. Ku uchazelo ngalesi sigameko la ebulale khona umalume wayo lezimbulele. Yebo, umalume nokhulu. Nokhulu. Ma kukhulunywa ngokumba, ma uyibuka noma uyilalele, ukumba umgodi into besingayenza zezombili noma into le besingayenza zinabanye abantu? Ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza ngoba ngikwazi umgodi ungakanani. Angiwubonanga futhi ngizwa ngendaba. Yes. Kodwa kuthiwa nake egcekeni umgodi okegcekeni emva kwetoilet kuthiwa isimangaliso khona lapha ekhaya. Engawazi ukuthi manje ombiwe ohleli. Engawazi noma umbelwa mina ukuthi mengibuya ngizobulawa ngifakwe nezingane phakathi, angazi. Angeke ngazi. Lowo ke kuthiwa kwacelwa abanye abafana bawumba zabathengela ibhodlela. Angazi ukuthi lowo bombelwane kuthiwa lo omunye kuthiwa udadewabo bethu uzofuya izinkukhu, izinkukhu zake zafuyelwa nemgodini. Kuthiwa zasho njalo zoboleka ipiki lokumba zathi besisomba la siyomba sifuna ubani uthi uzofuya izinkukhu. Ha. Lo mgodi umbiwe wena usekho senibalekile. Umbiwe ngasekho angikwazi mina ngashiya ngekho kumgodi egcekeni ngizwe nje sengizwa ngabantu abafonayo abathi kuthiwa kunomgodi okegcekeni kuthiwa isimangaliso. Oh kusho ukuthi lento lo mgodi ombiwe lapha mase bewumbe ekhaya bebefuna ukunifaka emgodini odwa nonke njengoba benzile lapha kukhulu wabo nomalume wabo. Hayi kungenzeka kodwa anginalo isiqiniseko, kodwa ngendlela ekwenzeka ngayo kumina ngiphuma kwakunzima kakhulu. Kwazi omunye womndeni wathi kumina musu ukubaleka kangaka ngathi uzowa ibhasi lizokulinda, ngathi mina ngenzela lingangishiyi, wathi ngeke likushiye ibhasi udriver usayochama. Okuyena ume neqiniso ongatshena umndeni lomunye ukuthi ngaphuma kanjani lapha endlini ngesikhathi ngiye ebhasini. Ongatshela abantu ukuthi awuyona ingxenye yalento eyenzekile, bengingasekho. Nawe waphuma ubaleka. Kanti nawe uzombelwa umgodi okhona lapha egcekeni esingazi noma bekuzongena wena noma izingane zakwabo noma ubani, kodwa sesiyabona ukuthi ayi kusho ukuthi ukhona obezofakwa kulowa mgodi. Hayi ngempela ngazi ukuthi bekuzofakwa abani. Okay. Izingane ziyafunda. Azisafundi ingane ngenxa yokuthi nibalekile. Sisabela impilo yazo emgwaqweni ukuthi mezibonwa zingaqhutshwa zizolethwa kuthina. Nala sihleli kanzima ngoba siphuma ingane izona ezikha amanzi. Nalamanzi esiwakhayo ungawabona brown. Amanzi ala abantu bala hayi bathi ayakhokhelwa amanzi bawathenga. Abasikhisi sikha la ababekha khona kudala abrown abrown kagubhuza kuphuzwa amanzi amhlophe. Lawa la abrown angazi noma basawasebenzisa nabantu balabanye. Sikukhiwa lapho ke izingane sihlala nazo ngaphakathi endlini njengoba nibonile nifika sihleze sikhiyile sihleli ngaphakathi endlini. Siphuma ngoba siya toilet sibuye singene endlini. Hayi Africa my continent. Hayi kushubile la. Kushubile kwangempela. Into esicelayo la ama department social development mhlawumbe ungasilekelela kube uSAPS nabengasilekelela kulesimo esikusona. Mhlawumbe namanye ama department engakwazi ngiwabala. Bese kuba ke nabantu ke besintu abakwazi ukuhlanganisa izinto, ukuhlaziya izinto, sibonke ukuthi lo mndeni ungalekelelwa kanjani ngoba izingane mayizivele iphenduka nje izilwane zibe namandla ukuthi zingenza umkhuba onjengaloba sekucace bha. Asibona amaphoyisa, azona abashushisi, asibona abashushisi, azona izimanje, kodwa nje ngokubuka nje izinto siyabona ukuthi abasolwa yibo labo. Into ezokwenzeka la umama ngoba ehleli la nezingane zakhe nabazukulu lento le izoba strainer kakhulu. Siyacela ukuthi kube khona department ezosilekelela ukuthi besuke la beyohlala endaweni ephephile ezoba ngcono kakhulu kunala. Angeke size sisho futhi nanokuthi ubani osibizile la, ubani obabhacisile, ngoba senze ukuthi bonke abantu bephephe, kungabe ukuthi kusuka kwethu la makuvela le video besithola ukuthi ke sekunabantu abazohlaseleka, sekukhona nabantu abazohlala ngesinqe esisodwa. Mhlambe mama, yini ongayicela kuhulumeni, yini ongayicela kubantu base South Africa? Ngingacela bangakheli ikhaya. Ngeke ngikwazi ukuhlala emqashweni nezingane. Bese ngijwayele ukuhlala ekhaya. Nanokuthi ngumuntu ongaphili okhulayo. Ingane zingiqhathela nomndeni. Angisenamndeni wami mina. Kuphelile ngami emhlabeni. Kuphele kakhulu. Anginalutho nento zokugqoka zayo zithathiwe. Kwathathwa nempahla yami. Bebehlukaniselana ngayo. Umkhwenyana wakwami wangithengela ama-tiles awu-38 amaphakethe ethi wenzela ukuthi mese ngakha ngibokwazi ukuwafaka bawathuthile. Bekufana nokuthi bebelutha, bathathe yonke into abebengakufuni kuthiwa bakuphihlizile. Baphihliza namawindi nesigaba, ngazi noma kwathiwa baqaqa nogesi. Intambo yakhe sayisekho, angiboni ukuthi bebe basangidinga, basangidingi kuleya ndawo ngenxa yale ngane zami. Kanti vele wena kade wahamba kuleya ndawo? Kade ngahamba nami, ngahamba ngosizi lami nale ngane. Ngabe phela lento yenzeke ngekhaya futhi ngabe ngibulewe. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngabona ukuthi kufanele ngihambe, ngoba mhlambe ngabe sengishonile nami, ngaba ngisekho. Nyanga abantu besifazane, nyanga abantu besifazane. Sinabantu besifazane abahlukumezeke ngalolu hlobo, ngoba abantu abaningi la abantu besifazane, iy'ngane la ezamantombazane. Mhlawumbe nawe human settlement, siyacela Mthombeni ukuthi uvele mfowethu, nibuke ukuthi kungenzani labantu ningabathatha nibabeke kuphi, lapho ningabathatha nje nibabeke khona, bakhelwe leyo temporary structure, kungaziwa kungazi umuntu ukuthi bakuphi, ngoba isimo esila. Sibonge futhi nanalona nje osidonsile sinciza indlebe ukuthi uma walezi ingane ula, wozani nizokhuluma naye, nizwele kulezi ingane ziyingozi kangakanani. Bancane abazali abakwazi ukukhuluma, bekhulume beme ethi ingane yami iyonile. Abazali bayayivikela iy'ngane zabo, abazali abakholwa, akulula ukuthi usheshe ukholwe, kodwa lo mama washeshe wabona ukuthi uyazini, ingane zami asiphumeni la, angeke size sikwazi ukuphila. Bantu base South Africa nabantu balapha eMzumbe lapho kwenzeke khona umonakalo, hayi lubukeni udaba. Hayi umama Mxoleleni akekho kulesi scheme, akekho kulento, ngendlela ke umuntu alalele ngakhona nangendlela ezwe ngayo. Uma ukuthi wahamba ngoJuly, lolu daba lesigigaba esehlile sehle ngesonto elidlule, okusho ukuthi izingane zakhe ikhona into ekhona. Cela nabathandazi bakithi nenyanga ezelaphayo, mangenze ukuthi mhlambe nama psychologist angazi ukuthi ingakuphi nje, ayibambe ngempela ekhona ke kubukakala ukuthi lezi ngane zinani ngempela, zinani nje, yini le kulezi ngane, amakhandazo khona la emakhandazo angawageqa amagula. Kukude la ngiyakhona, kukude la ngikhona. Khona ongakusho ndodakazi? Akudedele awuzukufela, khuluma nje ukhona lapho ndodakazi, noma yini ongazuyikhuluma ndodakazi, khuluma ngane yami. Angazi ukuthi mina ngibathini, kodwa kubuhlungu konke okwenzakalile, ngoba thina sisaba nokovela lapha ekonakele khona le ngane. Kubuhlungu, asazi kuzokwenzakalani. Kubuhlungu ngoba kade sasikhuza iy'ngane zasekhaya ukuthi akuyona impilo ukuthi ningahlezi niphila ukubalekelana namaphoyisa. Nanoma ngabe yini enihlukumezayo, khulumani nathi, zingakhulumi nathi. Bangaphi kwakho Umdala, abadala kunawe? Mina ngimdala kunabo, bancane kunami bona. Mina ngimdala kunabo. Laba abawu-2 nje bancane kunami. Nami ngisamile nje ngisengizohamba. Ngakhuluma nalo mncane ngoba lo mdala ubengakhulumi. Yes. Ngathi mina awuncenge ubhuti wakho ukuthi ahambe ayoshaya i-ID, khona imali encane enginayo ngoba umholisi wami ebengudlala kaGubhuza wawuze kumina. Yes. Ngizonikela ngayo ukuze ngithole usizo. Yes. Wathi ayi akasayifuni i-ID. Ngathi ma yini sihlalile la ngoba asazi ukuthi soneni. Kodwa njalo uma ngiphaphama nginomsindo ekhaya, noma ngifika nginomsindo, ngathi mina ngikhathele ngiyahamba, sengikhathele. Umuntu unciphe ngisho emzimbeni, behlezi kunomsindo ekhaya njalo njalo, uthi uyezwa kunomsindo, nomncane umsindo uphenduka ube mkhulu. Ngabona ukuthi ngihamba, wathi uma nami ngiyakulandela. Wangilandela-ke, kodwa eyokuhamba nje yaqalwe yimina. Ngathi ngiyahamba manje la ekhaya, sengihlalile. Kwanele ngoba obhuti bami ngenkathi befunwa amaphoyisa babehlala ekhaya egcekeni kube ngazuthi thini esibafihlayo noma esibavumele. Kanti uma wabatshena wathi kunephoyisa lasekhaya, wathi hambani lizonikhapha niye e-police station ukuze nihambe ni-athende lecala ngeke niyigibelele. Bavalelise ngathi baya lapho, bangaya lapho. Kwafika iphoyisa leli lasekhaya, ngeke ngilisho igama layo. Lafika labuza uma, hawu sisi, iy'ngane? Wathi uma hayi iy'ngane zihambile. Wathi hhayi azifikanga. Sazibona-ke sezilibe ziqala lokubaleka, amaphoyisa afika zingekho. Futhi mezilandeliwe la zikhona zithi uma ushilo. Namafoni ethu beziwaphenya ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi efonini, nokuthi obaba afonelwayo besigadiwe. Besingeke nawo amaphoyisa sikwazi ukuwafonela, kodwa khona ziwabaleka behlala egcekeni ekhaya. Kufana nje umphakathi bosibuka kabi, kanti nathi besingenakho ukuthi singawafonela amaphoyisa. Vele noma efika ziyabaleka njengoba kade zibalekile. Umina engaqala ngasungula indaba yokuhamba. Yes. Futhi ngangayiplananga, ngasho ngesikhathi engavuka ngaso nginomsindo ngathi ngiyahamba-ke manje. Ngaqala-ke ngaphekha-ke izinto, ngaphekha ngaphekha ngaphekha. Ngasho ukuthi kuzona hayi ngiyahamba, lokudla engangikuthengile futhi ngiyakushiya nakho. Yes. Ngizobona mina ukuthi ngiyaphi. Ngenkathi ngithi ngiyahamba ngiyaphekha, ngazama umuntu wasisiza. Bengiloke naye ngimcela ukuthi ngicela angisize, ebona ube ngazi ukuthi ngiyadlala, ngifuna ukuhlala nje ngedwa endaweni eyodwa. Wathatha serious ngendlela engangikhala ngayo. Wathi kanti uqinisile yini? Ngathi mina ngiqinisile. Wangikhulumela nobaba wakhe, ubaba wakhe wavuma wathi hayi singayi kohlala kule ndlu ayakha, yena wangayisebenzisa wayishiya. Washo futhi ukuthi ayikho right ukuthi ngahlala abantu. Ngathi mina anginankinga nginokulala ezihlahleni, ngizohlala kuyona. Okay. All right, mhlawumbe asikhulume nomama. Uthe niyafisa ukuyovela emndenini lapho kwenzeke khona isika umuka. Yebo. Nimani ngathola abantu abazanganiphelezela, ningakwazi ukuthi niyovela. Yebo, ngoba ibuhlungu into eyenzeke kubona. Nangimina ngabe ibuhlungu kube yenzeke kumina, nangimina ibuhlungu namanje ibe iyenzeke kanje. Sowuthuka ubuhlungu. Sibe simndeni owodwa. Umndeni owodwa. Umndeni owodwa kakhulu. Umndeni. Ugogo wakho loya. Yebo, ukhulu wami lo tholakele nomalume wami lo munye, umalume wami. Okay, sithathe siye ngapha kumama. Yeah. Nawe ma uthe ubungafisa ukuthi uhambe uyovela emndenini. Yebo, bengingafisa ukuthi ngobakhalisa, ngixolise. Yes. Ngey'ngane engizizalile. Yes. Ngixolise kakhulu. Bengingazithumanga, bengazi nanokuthi sizokwenza into enje, kodwa ngabona kumina ukuthi zizilwane. Bengifisa ukuya, kungasho ukuthi njengoba ngabaleka, kusho ukuthi mhlawumbe ngangibaleka ngoba ngihlangene naso. Babone ukuthi angingene kulento eyenziwe yingane. Bengifisa. Kodwa ke bengifisa ngathi ngathola ukuphepha ngoba ngibuka indlela okuthiwa kubulewe ngayo leyandlu ukuthi mengaqhamuka kaGubhuza ngingabulawa. Angazi ukuthi ngathola bani ongangiphelezela. Ngiye ngobona ngibuye. Yes. Ngoba ngibona ukuthi ngingakwazi ukuya emngcwabeni ngendlela enginoshukela ngawo. Yes. Ngibona amabhokisi aphume ngey'ngane zami phambi kwami. Hey. Ubaba wey'ngane zakho uphi? Washona. Washona nikhona lapha oGubhuza noma? Ngangithenga umuzi eMabheleni ngesikhathi eshona. Ngase ngibuyile eThekwini ngoba washona sesihlukene naye. Oh, okay. Ehhe. Lezi ngane uyikhulisa wedwa nje? Bengizikhulisa ngedwa nje, wangixosha lencane yayinesonto engixosha endlini. Kwakunomuzi esasiwakhile efolweni. Nje wangikhipha ngesihluku. Yes. Ngahlangana nomuntu ngwela umgwaqo. Emgwaqweni oyembumbulu. Yes. Noya ngaphakathi efolweni, ngangwela malapho la kuthiwa ike ebhodini khona, ngwelela ngaphesheya. Umuntu uzidakelwe, ngiphethe ingane, ngiphethe nezimpahla, ngiyigodlile, yayingakabeletheki, yayisagoqo. Yes. Kwathi nje lo muntu hayi waliwe lo, ngiyambona ngempela. Waliwe nje qoba, akekho umuntu ongahamba nengane encane kanje ebusuku. Zehla inyembezi, ngafika ngumuntu ongakwazi ukuthi mengizwa ubuhlungu ngizibambe. Ngafika ngikhala kanti. Okuyena wangimukela ngathi ukuhlala kuyena, ngase ngidlulela ngaphakathi ngoqasha. Ngabuyeke lapho ngathola umuzi engawuthenga khona ebhodini, ngahlala khona. Ngakwazi ukuthi ngizikhulise lezingane. Zithe sezikhulakhulile, angisakhumbuli ukuthi baphuma befunda bani. Ngase ngihamba ngiya ngoba esethola uma wengane omunye, ngibona ukuthi hayi usangene kakhulu, usemsanganisile, usekasuke phezulu eze kumina azongisukela ngoba sasisondelene. Mengingabuyanga ubaba wale ngane abona ukuthi uze kumina azofuna ukulwa nami. Ngavele ngabuyela emakhaya ngayothenga lowo muzi owawuke eMabheleni ke, ngahlala khona. La ngihlale ngahlala khona, ngangenelwa abantu khona, babefuna imali yomholiswane eyayiza kumina bangayitholi. Ngabuyela kaGubhuza, ngase ngibuyela kaGubhuza kanti umfowethu washona wayebhalisa umxhaso, ngathola lowo mxhaso ke, ngahamba ngohlala nale ngane, ngizikhulisa ngedwa kungekho umuntu. Lezi ngane ayikho into ethi bekubangwa amafa, ayikho into ebangwayo nalomndeni. Hayi, akubangwa lutho. Hayi, ngabe phela mhlambe mebethi mekuthiwa kubangwa amafa ngabe zazithunywa abanye bakhona, mina alikho ilifa elingangithinta la khona. Angihlangene nento yakhona eyifa. Mina abazali bami bashona nabafowethu bonke, ngeke ngolwela umama ophakathi ngilwela into zakwakhe. Cha, nazo le ngane zihlangene nento yalapha eyilifa. Lezi ngane ayikho into ethi ukhona umuntu okungenzeka ukuthi bezimsebenzela, mhlambe owakhava noma wajoyina umshwarense, ejoyinela ugogo, ejoyinela umalume wazo, wasesebenzisa lezi ngane ukuthi ayihambe babulale ngoba usefuna ukuyofuna imali yomshwarense. Ayikho into ngasibe njalo. Ey, ngeke ngizazi imfihlo enjalo. Uyabo emshwarense yaziwa umndeni wakhona. Mina ngeke ngiyazi. Yes. Angazi ngempela ngoba ngempela hayi ngeke ngize ngithi ngiyazi ngiqamba amanga. Angazi ngempela Nkosi yami. Angazi. Lento nawo ubona ukuganga kwengane, ubugebengu, nesibindi esingasazi ukuthi zisithathiphi. Ubona nje ukuganga nje okuqondile, hayi ukuthi khona mhlambe umuntu omndeni esingaze simsole sithi ayi mhlambe bahlangene nobani. Izona nje. Ngabe ngiqamba amanga Nkosi yami, engathi kukhona engimaziyo ojoyina umshwarensi, mhlawumbe ubefuna amafa. Leyo nto into engagumbululwa amaphoyisa kuzona, ingavela mekuthiwa kuyaphenywa mekuba ngempela ilonto. Mina nje angazani nendaba zomasingcwabisane, ngoba ayi akuyona nento esike siyixoxe mesihlangene nje nabakhona. Hayi, ngabe ngiqamba amanga. Africa my continent, Africa my home. Uma isahamba eyomnumzana, mayisilele eyebandla. Nantu udaba luseyithebeni, sidinga usizo. Umama lo ehleli naye, usisi omncane lo owusiswa lezi insizwa ezisolwa ngokubulala ugogwazo nomalume wazo. Uma wengane lo ozala izingane ezisolwa ngokubulala ugogo, sibulala umalume. Uyayihlangula uthi naye usekubhaceni, ngoba esekubhaceni nje wayibalekela zona lezi ngane. Ngicabanga ukuthi iclear, ngicabanga ukuthi icacile, icace ba njengonogwajo omhlophe ehlungwini. Umuntu sesikhulume zonke indaba, sakhohlwa nje ukubuza umbuzo ukuthi njengoba nila ekubhaceni nje lokhu nafika nidlani, nithenga ngani? Awu osithathe mama. Kusho ukuthi mangabe kuyi grant kuye kuholwe kuthenge lokhu kudla. Kuvele ke kona besinako ukudonsa kanzima ngoba akekho umuntu osebenzayo. Yes. Nje ngoba kuyona leyo madlana kukhishwa nezimali zomasingcwabisane. Nje kunosizana olukhona. Ikhaya liholwa lezi ngane eholy grant, lincike kulezi ngane eholy grant. Usho ukuthi siyahlanganisela. Yes. Njengomuntu ogulayo ngihola le mali yokugula. Oh. Siyahlanganisela ukudla. Yes. Sithengeke noma iye ithi inyanga seyiyophela, iphele sekutsheke kakhulu ngoba ayikho imali engenayo. Akekho umuntu osebenzayo. Africa my continent. Ukudla, zingubo. Oh. Africa my continent, ukudla, zingubo, noma yini, ngoba labantu bayaphuma bephethe lokho abakuphethe. Noma yini eningasupporta ngakho, siyacela bakithi ayibambe ikhona. I thank you. Africa my continent, udaba liyaqhubeka. Umama nabazukulu bakhe nendodakazi yakhe obhacela. Ubhacele ini? Ubhacele izingane zakhe azesabayo, okuyizona ezisolwa ngokuthi zikhiphe imiphefumulo emibili. Sekukhona nokuthi nomphakathi useyesaba ukuthi ungasumenzakalisa. Sesiyenzile ke interview njengoba uyibona into esenzekile, seza la police station sazo report ukuthi amaphoyisa engazothi ke engavakashela lapha lokho ebabheka kwenzela ukuthi ke bengahlali behlale lovalweni. Mthombeni sengimfonelile ngamtshela ukuthi kunesimo la, umama walaba bafana abasolwa ngokubulala usekubhaceni nezingane zamantombazane eziwu4, encane kulezo ngane ina 4 years. So kubalekile ukuthi besuswe kule ndawo ngokukhulu ukusheshsha. Makusa nje kusasa kufanele abantu besuke la bengabe kule ndawo ngoba abaphephile. Abaphephile emphakathini wangakubo, abaphephile einganeni ngoba lenini ingane engazothi ayikaboshwa isagcwele amahlathi, sagcwele amathafa. I thank you Africa my continent. U9 manje ebusuku sesiyayidonsa ke sibuyela le endaweni thizeni.